The following quotation blesses my heart. I open quotes. The way we talk to our children becomes their inner voice. I close quotes. I give the honors to Peggy O'Mara, who is the author of this quotation. I gather this quotation is directed to everyone who is a parent. Whether you are a teacher, you are a parent of those learners that you face every day. It may be in a classroom situation, but once a warm body stands in front of the learners, then that warm body is a parent. What Peggy is saying is that we should take heed of what we are saying, of the words we utter, because they may break or make a child. Sanibonani balingani mabhungu namatshitshi, igama lami nguSpooky N isiZulu. Nawu umbhalo wobuciko ophambi kwami obizwa ngokuthiwa Impi Yabomdabu Isethunjini, obhalwe nguJ.C. Buthelezi. Sizoqhubeka nesahluko sesithupha, kodwa-ke ngaphambi kokuthi sifunde, masichaze sicubungule. Olimini kungayisiZulu, kungayisiNgisi, kungayisiSuthu. Okubalulekile okufanele sikwazi umehluko phakathi kwemibhalo yobuciko noma izincwadi esizifundayo, zona kanye lezi esithi ziyi-novel, zingumdlalo noma sithi zinkondlo. Ake sibone umehluko wokuqala. I-novel inomxoxi wayo. Oxoxayo ilona osibhalele leyo novel. Oxoxayo kumbe obhale inovel simbiza ngomlandi. Ngakho-ke uButhelezi J.C. ungumlandi wale novel ebizwa ngokuthiwa Impi Yabomdabu Isethunjini. Usethulela indaba ngolimi lweprose. Uma usho kanjalo kuzwakala ngathi ukhuluma ngento elukhuni kabi. Kanti what do we call a prose in English? A prose is an ordinary language that is used to tell a story. Ngakho-ke le ndaba le uButhelezi uzikhandele yona isukela ekhanda lakhe. Okubalulekile ukuthi uma ethula le ndaba uyethula esebenzisa isu lokuchaza. Usuke echaza uJ.C. Buthelezi uma ethi ukuxhumana neziphathimandla eziningi kanye nogazi lukaNgubane emiphakathini nasezinhlanganweni zabamhlophe kwayigcobisa ngowoyili indlela kaPopi. Washununuzela nje ezikhundleni eziphakeme emsebenzini. Wanombela kalula. Eminyakeni engemingaki waba sesicongweni sezikhundla zobuhlengikazi. Iningi lozakwabo elalinamakhono angcono kunaye, lazi kangcono futhi lineminyaka eminingi lisebenza kunaye, lasala phansi. Phela iziphathimandla zazingafuni abantu abanohlonze. Ubukhona
kwabo eduze kwakuzinyundela. Zona zazithandela imisheshelengwane yovuma zonke abaphilela ukubondloza, ukutoboza nokubhucunga iziphathimandla. Iziphathimandla eziningi zazingafani noJulius Caesar owayethi, "Sengathi ngingaba nabantu abanohlonze eduze kwami." UCassius ngugondo onobuso obulambile, bazaca futhi. Lolu hlobo lwabantu luyingozi. Ngalokhu kucaca ezikhundleni, uPoppy wazithola eseyisithunywa ko-Cape Town, Pretoria, Pietersburg nako-Johannesburg. Wayekuqikelela uPoppy ukuthi abantu abenzi iphutha lokuthi yena Poppy Ndini uya emhlanganweni eGoli. Owakhe umhlangano wawuseJohannesburg eHoliday Inn eseMilner Park, hhayi eGoli. Sizokuma kancane ukufunda. Ngiyathemba siyabona-ke uma ngabe sithi umlandi usebenzisa isu lokuchaza sisuke sishoni. Emdlalweni-ke nakhona kunomxoxi womdlalo. Oxoxayo yilona osibhalele lowo mdlalo. Emdlalweni obizwa ngokuthiwa ubhuku lwamanqe, u-EJ Mhlanga ungumxoxi. Singambiza ngomlandi. Yena-ke usethulela indaba ngenkulumo mpendulwano esebenzisa abadlali abafunze amagama. Indaba ixoxwa nguye, kodwa thina siye sizwe ngazuthi sekukhuluma abanye abantu, ophindisiwe nonkululeko labo abangabadlali encwadini yakhe noma embhalweni wobuciko wakhe. Uma ngabe uJC Buthelezi ubethula indaba yakhe esebenzisa isu lokuchaza, umehluko-ke manje uzoba sekutheni u-EJ Mhlanga uzokwethula indaba yakhe esebenzisa-ke yena imiyalezo yokwenzeka enkundleni yokudlalela. Iyini yona imiyalezo yokwenzeka enkundleni yokudlalela? Lapho sikhuluma ngamagama abhalwe ngefonti ehlukile, siphinde sikhulume ngamagama abhalwe afakwa phakathi kwabakaki. Sizovula ekhasini lama-32. Kufundeka ngalolu hlobo. UThamsanqa usemsebenzini. Namuhla akafikanga ngesikhathi esejwayelekile. Ufika umzimba wakhe utubekile. Uhlezi ehhovisi imicabango isina idedelana. Lawo magama lawo ayimiyalezo yokwenzeka enkundleni yokudlalela. Siqhubeke nokufunda. UThamsanqa. Sivule abakaki. Izandla zombili uzibeke ezihlathini. Kuyabonakala ukuthi imicabango isezinkalweni aze aphimisele. Sivale abakaki. Sime kancane ukufunda. Lawo magama abhalwe phakathi kwabakaki ayimiyalezo yokwenzeka enkundleni yokudlalela. Siqhubeke nokufunda. Ewu madoda, umzimba wami ubuhlungu. Ungathi ngilale ngedlile kanti lutho. Sizokuma kancane ukufunda. Siyamuzwa angithi uThamsanqa ukuthi uthini. Uthi umzimba wakhe ubuhlungu. Akusho yena uThamsanqa,
kuxoxa u-EJ Mhlanga esebenzisa umdlali amethe yena wathi unguThamsanqa. Ake sigoqe sifinqe lokhu ebesikhuluma ngakho. Sithena umehluko enovelini nasemdlalweni usekutheni. I-novel inomxoxi obizwa ngokuthiwa ungumlandi. Umlandi uJC Buthelezi usethulela indaba ngolimi lweprose. Okwesibili, usethulela indaba esebenzisa isu lokuchaza. Sathi u-EJ Mhlanga obhale umdlalo ungumxoxi, simbiza ngomlandi. Usethulela indaba ngenkulumo mpendulwano esebenzisa abadlali. Uphinde asethulele indaba ngemiyalezo yokwenzeka enkundleni yokudlalela. Inkondlo ethi Thumela uZamcolo Nkosi ixoxwa nguBT Msimang. uBT Msimang yena uyimbongi noma uyinyosi. Nalowo othamunda izibongo zesilo kumbe zenkosi noma ezengonyama simubiza ngenyosi noma sithi uyimbongi. Imbongi-ke isethulela indaba yayo ngemigqa nangamabinza. Ngiyathemba-ke siwubonile umehluko wokuqala phakathi kwenovel, umdlalo nenkondlo. Ake sibone-ke manje umehluko wesibili. Ngizobuyisela abafundi kanye nothisha emuva kancane. Sisavule lona ikhasi lama-83 lapho kuqalisa khona isahluko sesithupha. Sifuna manje futhi ukuphinde sicubungule sibone ukuthi uma ngabe sithi umlandi usebenzisa isu lokuchaza sisuke sikhuluma ngani. Sisuke sithi umlandi uzosebenzisa amagama akhe, angasebenzisa futhi nezimo zokukhuluma. Sibona uJC Buthelezi esebenzise isimo sokukhuluma esisha esibizwa ngokuthi siyi-alushini. Lesi simo sokukhuluma sisibona lapha kule khasi esikhulume ngalo. Sibona futhi esigabeni sokuqala. Sifundeka kanjena. Kwayigcobisa ngowoyili. Lapha umlandi ubechaza ukuthi impilo kaPoppy yaguquka yaba ngcono ngenxa yokuxhumana neziphathimandla kanye nogazi noma nokuthandeka komyeni wakhe uNgubane. Isu lokuchaza elisetshenzisiwe kuleli khasi liphinde lithinte abacaphuni noma osocashunwa. Isu lokuchaza liphinde lithinte ukusetshenziswa kosocashunwa noma kwabacaphuni. Ababhali basebenzisa abacaphuni uma ngabe becaphune emibhalweni yabanye ababhali abanohlonze noma abaqavile. Umbhali wethu kulesi sahluko ucaphune amazwi ombhali onguJulius Caesar. Lawo mazwi bewathi, sengathi ngingaba nabantu abanohlonze eduze kwami. uCassius nguGondo onobuso obulambile bazaca futhi. Lolu hlobo lwabantu luyingozi.
Nawa amagama asetshenziswe ngumlandi okungenzeka ukuthi kwabanye abafundi okungebona abafundi base-KZN lamagama angaba nqala. Nawa, washununuzela, imisheshelengwane, ukubondloza, nokubhucunga iziphathimandla. Hhayi-ke thisha phela, angeke-ke bese ngichaza la magama manje. Ngingagcina phela ngingasaqedanga lokho ebengifuna ukukwenza. Umehluko wesibili uthinta inkomba, uphawu lokuhlaziya noma umbuzo obizwa ngokuthiwa umoya. Umoya enovelini nasemdlalweni uyinto eyodwa, umayelana nesimo sabalingiswa. Kanti umoya enkondlweni wona wehlukile, ukhuluma ngesimo sembongi noma senyosi. Sizoqhubeka nokufunda ukuze sibone ukusetshenziswa kwale nkomba kombuzo kophawu lokuhlaziya elibizwa ngokuthiwa umoya. Sivule ekhasini lamashumi ayisishiyagalombilinantathu. Kufundeka ngalolu hlobo. Wayehamba nezinhlangano eziningi zabelungu, ikakhulukazi lezi ezazixhumene nemisebenzi yomyeni wakhe. Nomdlalo wethenisi nowegalofu wawusithatha isikhathi esiningana sikaPoppy. Ukungena kwakhe kule midlalo kwakwenza ukuba athole lezo zinto ayengakwazi ukuthi axoxe ngazo nabangani bakhe babelungu. Wathola nokuthi izindaba eziningi nezinqumo ezibalulekile zazenziwa khona laphaya emagalofini noma emidlalweni yethenisi. Baningana ozakwabo abehla ezikhundleni noma abavalelwa ukuthuthuka khona laphaya kuxoxwa kwezemidlalo. Phela kwakuthi ngezikhathi zokuphumula noma zokuphuza amatiye bese kubukezwa impilo yasemakhaya noma emsebenzini. Kwakuxoxwa ngezingane, kucotshelelwana ngezikole ezingcono, ngothisha abangcono noma ngezindlela ezingcono zokuphatha izisebenzi. Ngenye inkathi kwakungena nezemisebenzi, kuhletshwana kube njeya, kulungiselwana izikhundla nezikhala, kululekwana ngezindlela ezilula zokuba bazithuthukise emisebenzini yabo. Noma kufunwe izindlela zokuxhumanisa abangani nabantu abaziphathimandla ezinhlelweni ngezinhlelo. Eziningi iziphathimandla zazitholakala khona lapha egalofini noma emidlalweni yethenisi. Ngenxa yokuthi abomdabu babeyindlala kule midlalo, uPoppy waba liqanda eliyigugu kubadlali nakubagqugquzeli bale midlalo.
Ezemidlalo kanye nomsebenzi kwenza ukuba uPoppy angabi sekhaya isikhathi esiningi. Lokhu kungabibikho kukaPoppy ekhaya kwenza ukuba izingane zabo oMelody no-Euthanasia bakhulele kugogo uMaxakushe wasemzimkhulu. Empeleni ugogo Maxakushe wathunyelwa ngabangani bakaPoppy abasesibhedlela sase-Holy Cross khona emzimkhulu. Babenxuswe nguye uPoppy ukuba bamfunele isisebenzi komzimkhulu ngoba wayesekhathele yizisebenzi ayeziqasha lapha eThekwini. Wayethi zifuna imali enkulu kanti futhi zimandla ngasekukhwabaniseni ukudla nempahla. Ugogo Maxakushe wayeneminyaka eyi-14 esebenza kwaNgubane. Wayefike uMelody eneminyaka 2 kanti uEuthanasia wayeneminyaka 3. uMaxakushe wayezithanda izingane zakwaNgubane. Noma kwathatha isikhashana, wayezama ngawo wonke amandla akhe ukuba abe yingxenye yaleli khaya ugogo Maxakushe. Noma ikamelo lakhe lalingaphakathi komuzi, le mizamo yakhe yayifana nezithukuthuku zenja kumuntu omdala owayempumputha entungela amaseko aleli khaya engawatholi kalula. Bobabili abaninimuzi babengenasinqe, bengabantu abahlala bematasatasa. Wawungathi bakhona uzwe sekuduma imoto, nguye loya umama wekhaya noma ubaba wekhaya esithela ngemoto ekhoneni. Zazikhala zikhalile nezingcingo, futhi bengathandi abakwaNgubane ukuba kuphendule umshini wokuphendula ucingo uma kunabantu ekhaya. Bobabili abazali babehlala bephendula izingcingo futhi bexoxa eside isikhathi ocingweni. Uma bengekho, babeqhamuka ngokuzotshobela emzini wabo sebezolala uxolo kancane ukuze bavuke kusempondozankomo bayoqinisa imizimba bese bephindela kulowo mncintiswano wejubane wasemisebenzini yabo. Zazimbalwa izintambama nekusihlwa noma ubusuku lapho abakwaNgubane babehlangana khona njengomndeni. Zisencane izingane, wazifundisa ukuthandaza uMaxakushe futhi nazo zikuthanda lokho. Kwaya ngokuya zehluleka manje ukuthandaza, zaqala ngokuba zale ukuthandaza. Umthandazo waphenduka indawo yokulala. Wayethi eqeda ukuthandaza ugogo azithole zombili izingane zakhe sezilele. Zathi sezikhulile zangabe ziseza emthandazweni. Zasho ukuthi aziboni ukuthi kufanele zithandaze kanti zisazothandaza futhi nangesonto. Phela isonto kwaNgubane kwakuyilona langa lodwa lapho lezi ngane zaziba nethuba lokukhangisa ngemiswenko yazo uma ziyosonta namakhaladi, amaNdiya noma kobelungu. Engakaliyeki isonto uNgubane, wayehamba ngemoto yakhe yedwa
uma eya esontweni. Izingane zazingagibeli emotweni kayise, zazigibela imoto kanina njalo nje. Kwakumxaka umuntu omdala wasemzimkhulu uMaxakushe ukuthi yini eyayenza abaqashi bakhe bangahambi ngemoto eyodwa, bahambe ndawonye ngoba babeya ndawonye. Kwakuthi ngobunye ubusuku kufike abangani abahlanu benkosikazi abangonesi bezofunda naye khona lapha ekhaya. Babevama ukuqondanisa izinsuku zabo zoku-ofa. Kwakwendlalwa izincwadi, kuphuzwe amagalani ekhofi, kuze kube ngesikabhadakazi kugqolozelwe zona izincwadi. La madlabume ayematasatasa, kubonakala ukuthi lukhulu oluphosiwe. KuMaxakushe kwakuye kufike ukuthi ingabe abayeni nezingane zalaba besifazane zithini ngokunceliswa ubuntandane nokufelwa abazali bephila. Noma naye wayekuthanda ukufunda umuntu omdala, kodwa uma kwakusho ukuthi uzoba idlabume emzini wakhe, kwakungafane kuyekwe. Ngobunye ubusuku kwakufika abangani bomnumzane uNgubane. Bona babengafikeli ukufunda noma ukusizana ezintweni ezithuthukisayo noma ezakhanayo. Into kubo eyayisemqoka kwakungukushova amaphepha, kuqhakazwe lamabhodlelana asematafuleni ashaywa ngenduku, kuphuzwe izimbodlela, kuxoxe kuze kucishe kuse. Okuhle ukuthi kwakungasabhenywa lapha ekhaya ngoba uMamthimkhulu wayethi indlu yakhe ngeke iphenduke isife somdlavuza wamaphaphu ebhekile. Ababhemayo babephumela phandle. Wonke amaqembu ayefika lapha ekhaya ayekhuluma isiNgisi, sivetezwe ngisho bengekho abelungu noma amaNdiya. Uma kodwa behilana lapha endlini sebefuna ukulwa, wawuzwa ngesibhunu sesiqhuma phezulu. Sizokuma kancane ukufunda, sichaze sicubungule ukuthi umahluko wesibili ebesikhuluma ngawo, lona esiwubiza ngokuthi ngumoya, wona siwubona kanjani kulokhu esesikufundile. Umoya ufana nsi nesimo senhlalo. Siyasazi sonke isimo senhlalo siyingxenye yesizinda. Ngakho-ke okuhle ngemibhalo yobuciko ukuthi izinkomba, izimpawu zokuhlaziya kanye nemibuzo iyathelelana. Noma ubudlelwane thizeni, umbhali angeke athi uma ebhala bese ethi
Siyambona-ke ugogo uMaxakushe ukuthi ujabule noma ukhathazekile. Siyambona-ke uPopi uMamthimkhulu ukuthi ukhathazekile noma ujabule ngokweqile. Cha, akasho kanjalo noma akayibeki kanjalo indaba yakhe noma akasebenzisi isu lokuchaza kanjalo. Kodwa usebenzisa amagama athize azokwakha isithombe engqondweni yethu, abese lawo magama lawo asivezela isimo senhlalo okukanye umoya enovelini. Isimo senhlalo sikaPopi Ngubane sihle. uPopi ujabule emsebenzini uyashununuzela nje ngenxa yogazi lwendoda yakhe kanye nokuxhumana kwakhe kanye neziphathimandla. Okwesibili, uPopi uliqanda eliyigugu kubelungu labo adlala nabo igalofu kanye nomdlalo wethenisi. uPopi uyaziqhenya uneqabho. Umbhali uze ambize ngoPopindini, athi umbhali uzothi uPopi lapho ezishaya isifuba athi owakhe umhlangano useJohannesburg eHoliday Inn eseMilner Park, hhayi eGoli nje. Siphinde sibone uPopi ekhathazekile. Umbhali usebenzise igama elithi wayesekhathele ngabantu abakhwabanisayo. Kwazise phela ubedinga umuntu ukuba asale nezingane zakhe yena esathe shelele ngasemsebenzini. Nguye loyana usenxusa abangani bakhe ukuba bamtholele umuntu emzimkhulu. Umlingiswa ongugogo uMaxakushe. Ugogo ujabule uyazithanda izingane zikaNgubane, nguye loyana futhi ezifundisa nokuthandaza. Kodwa-ke isimo siyaguquka, siguqulwa yile mpilo ephilwa lapha ekhaya. Kuphilwa impilo kayedwana, kuphilwa impilo yobuqhingi. Okokuqala, lezi zingane azisondeli emotweni kayise, zigibela kuphela imoto kanina uma kuyiwa esontweni. Kuyamxaka lokhu gogo ngoba kungani kungahanjwa ndawonye? Angisho kuyiwa ndawonye, iyamxaka leyo ugogo. Ugogo uphinde acakwe ukuthi laba bantu abamqashile ukuba azosebenza, omunye udonsela le, omunye udonsela le. Banabangani abangefani. Ngiyazi-ke mfundi nawe mlingani wami, kuningi engikushiyile. Wena uzokubeka ngononina phela, kwazise uyobubhala phansi. Ngishiyile nje indaba yokuthi iy'ngane zagcina zingasathandi ukuthandaza, zagcina sezilala uma ngabe kuthiwa azithandaze. Ngishiyile indaba yokuthi bobabili oPopi noBafana bebengenasinqe. Ngakho-ke wena konke lokho uyokubhala kulandelane ngononina. Kuzothi-ke uma ngabe sengicubungula, ngihluza inkondlo ethi thumela uZamcolo Nkosi ngikhulume ngomoya wenkondlo. Kuzothi uma sengifundisa umbhalo wobuciko othi ubhuku lwamanqe, ngifundisa ngomoya khona, ngiyokhuluma ngesimo sabalingiswa lapho. Umehluko wesithathu okhona
phakathi kwemibhalo yobuciko yomithathu ubizwa ngokuthiwa isakhiwo. Isakhiwo somdlalo kanye nenovel siyefana, kanti isakhiwo senkondlo sona asifani. Ake sibone ukuthi sisho ngani. Enkondlweni sinesakhiwo sangaphandle kanye nesakhiwo sangaphakathi. Enovelini nasemdlalweni siye sithi sinesakhiwo kanye nesakhiwana. Uma ngabe sikhuluma ngaloku, sikhuluma ngesethulo bese sithi isethulo sinokuthathu. Sisusa sodweshu, umlingiswa osemqoka kanye nesizinda. Siphinde sithi isakhiwo sinomzimba. Umzimba unokubhebhetheka kodweshu, isixakaxaka, kunganovuthondaba. Bese sithi kunesiphetho. Isiphetho singaba uvuthondaba, singaba ingwijikhwebu, singaba uphola vuthondaba. Sizoqhubeka nokufunda. Zisencane izingane uMaxakushe wayethemba ukuthi kuzothi ngokuhamba kwesikhathi libumbane ikhaya, kuthi nomamthimkhulu nowakwakhe bazinze ekhaya. Esikhundleni sokuzinza, uNgubane nowakwakhe babeya ngokuqhelelana okwezikebhe ezimbili. Esinye sibheke entshonalanga kanti esinye sibheke empumalanga. Njengomuntu owayezikhulumela isiXhosa uMaxakushe, izingane zakhula nazo sezithetha kakhulu kunokuba zikhulume. Wawungazizwa zithi, "Uyaphi ngokhu gogo? Mina bengithi zisapha kum icephe." Kwakuqhuma ondiyabulela. AbakwaNgubane abazange bakunake lokhu. Nabo babezama ukukhuluma sona isiXhosa uma bekhuluma nogogo. Kuthi uma bezikhulumela bona nezingane bakhulume isiNgisi. Kumuntu ongazi wayengafunga ukuthi kukwamlungu lapha ekhaya uma ezwa isiNgisi sodwa usuku lonke, izinsuku zonke zesonto. Lokuqhuma kwesiNgisi esigodini saseMlazi kanye nokufunda esikoleni sabelungu kwazibiyela izingane zakwaNgubane, zaba siqhingi solimi, ukwenza nobungane. Lezi zingane zazingathintene nomphakathi waseMlazi. OMelody no-Euthanasia babengalokothi badlale ngaphandle komuzi noma badlale nezinye izingane. Empeleni isikhathi sabo esiningi babesichitha ngokudlala upiyano noma lemidlalo ye-TV. Uma kwenzeka kungena ezinye izingane, wayesho manje uMaxakushe athi, "Eyi wezingane, yiyani emakini, akuyona indawo yokudlala nina lena." Zazima ngaphandle kwesango zilunguze ezinye izingane, zihawukela ukungena kodwa zingalingi zingene. Zazingayi nasesitolo izingane zakwaNgubane ngoba konke ezikudingayo kwakukhona ekhaya. Uma kungekho zazishaya ucingo, abazali babuye nakho ezikudingayo ntambama. Lokhu
kuqhunsuzwa kwesiNgisi esigodini saseMlazi ngezikhathi zantambama sekubuya imiphakathi emisebenzini. Kwakungahambelani nemisinga ephelezelwa yiphunga lophuthu lwantambama lwakobantu. Lobu buqhingi babubuye bumkhiphele phandle ugogo ngoba izingane zaziveteza isiNgisi zingamnaki noma ekhona. Kulapho nogogo engalwazi nakancane ulimi lwesiNgisi. Kwaya kwathi ngokukhula kwezingane naye uMaxakushe waxosha ngasesiNgisini. Wagcina naye eseveteveteza njengazo izingane. AbakwaNgubane bamenyusela imali uMaxakushe ngenkathi sebebona ukuthi usekhuluma isiNgisi nezingane. Balibeka lacaca ukuthi le mali engu-R50 ngaphezulu kweholo yangezwa ngoba ugogo usekhuluma isiNgisi, ngakho usezoseka ukufunda kwezingane esikoleni. Ngicela ukuma kancane. Kuyabonakala ukuthi manje uma ngingaqhubeka nokuthi ngifundise, ngicubungule, ngihlaziye, singaba nenkinga, ividiyo ingayinde kakhulu. Ngakho-ke ngizokuma kancane. Kodwa-ke senze izibonelo zomehluko phakathi kwenovel, komdlalo kanye nezinkondlo. Senze umehluko noma izibonelo zomehluko ezintathu. Ngiyaxolisa ukuphindaphinda kaningi. Ngicela ukuthi abafundi bangakukhohlwa lokho. Asikasichazi isibonelo somehluko sokugcina esithinta isakhiwo nesakhiwana. Ngibona ukuthi lokhu kuzoba kude kakhulu uma ngingathi ngiyaqala manje ngiyakhuluma. Ngakho-ke sizokuma lapho okwanamhlanje. Sizophinde futhi siqhubeke ngelinye ilanga. Ngiyabonga kakhulu. Ningakhohlwa ukusubscribe. Uma ngabe kukhona umfundi noma uthisha ofuna ukwazi kabanzi noma kancane nge-allusion, akaye kule video ekhona la kule channel ethi ukugagula noma ekhuluma ngemibuzo emifushane, ukugagula. Aye khona ayotapa. EyakwaFali ibikhuluma ngombuzo 5. Kodwa-ke phela noFali naye wenza ulimi. Uma ngabe ikhona i-allusion kwaFali, ingenziwa yini-ke ukuthi ngabe khona kwaHome noma olimini lwasekhaya? Ngibonga kakhulu, nisale kahle.